sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile wena usophila ngokugula imoto ziyagingqeka imizi iyasha impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala awusazi wenze njani lalela uma udokotela engakuvusela into yakho iphinde ivuke ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile akuvusele into yakho ubuyele esimeni obukade uyiso sishayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922 uma udokotela engakuvusela lento yakho ujikelele kwezokwelapha. Siyabingelela baba udokotela baba wesizwe baba Jabulile. Namhlanje siza ivideo sise-building 2 Nedbank House building sise-19th floor street 1904 to 1905 ngaphakathi sine-studio ekuthiwa i-dark room studio number 1 sinomela kwendabuko umama uMakhosi uNosihle Cele inamba atholakala nithi 06999 44366 078 5077528. Makhosi awubingelele baphila abantu emakhaya. Siyabingelela baba udokotela hayi siyaphila bayaphila baba udokotela. Yebo. Lozo kuningi sesikhulume ngako kakhulu. Esakhuluma ngomsebenzi omuhle osedameni owenza ukufaka abantu edameni bethatha imisebenzi yabo. Kodwa namhlanje uthi unento ethi uma obanga nomuntu isicefane lokho ethandana nendoda yakho enkani. Kukhona into induko oyiphethe kodwa ayizona isichitho kodwa iyabahlukanisa. Yebo baba udokotela ayisona isichitho iyabahlukanisa. Kodwa izobahlukanisa. Yes. Kodwa akusona isichitho. Kodwa akusona isichitho. Kodwa yona iyabahlukanisa abantu noma ufuna abahlukana nje bahlukana. Hayi ngoba bafaka isichitho. Cha hayi ngokufaka isichitho. Uzothi umuntu Makhosi lo muntu ufuna ngihamba ngothela empedeni ufuna ngwenze njani uma ngifuna abahlukane. Baba udokotela awutheli wasempedeni. Awutheli indawo nje wena. uMakhosi uyoposa lo muthi udingeka endaweni eyumgwaqo. Engathi ungawenza endaweni yomgwaqo ehlezi iphithizela baba udokotela iphithizela imoto nephithizela abantu kakhulu. Yebo baba udokotela. Wayekela nipho iCasino Oil njengoba usukhuluma ngemithi yokuhlolisa abantu. Ikhona iCasino Oil baba udokotela kukhona nezingcabo zayo. Yes ikhona. Khona la ngithi khona abafone mesebefikile. Yes enye ke lena ihamba nezingcabo zakhona baba udokotela. Okay. Yes ibhodlela bese ushaya izingcabo. Uke waba neCasino Oil. Manje sinengcabo. Yes izingcabo manje. Angazi noma befuze sikhulume eceleni ukuthi amafutha amalo aseyimali lona. Amafutha emali e2.5 baba udokotela. Basathola abantu namakhona. Asatholakala khona. Ase 2.5 nje akashintshi. Shit kodwa amavesi asikhuluma ngawo namhlanje la. Yes. Vala impundulo ekhaya nemoya uthini bantu? Kunalabantu abathi baba udokotela bashawa uthothe ekhaya uphathwa imilenze uthi uhamba egcina ube nenkwashu kusuke kunempundulo lapho ekhaya. Ngithi ke abavala imoya omunye athi uma ngabe ehlele ekhaya phambi komnyango ubona izithunzi amakata ahlupha izinja ngizothi labo bantu abathola noMakhosi ucela azobasiza ngoba inkinga enkulu lonto ekhaya yenza ivala zonke izinto ukuthi izinto ekhaya azingalungi. Kunomsebenzi obuwenza nganoma usayenza lobo kade wenza usengalakanyusa emzimkhulu okuhlanza izidalo. Yes baba udokotela ngisakwenza. Yes ngisakade ngibhiza kakhulu nje kule sonto bengibhizi ngawo impela lokuhlanganisa izidalwa uhlanganisela emfuleni uhambayo umzimkhulu omkhulu. Okay. Okusho ukuthi umuntu ofuna ukuyichaza lento khona abantu abafuna ukukhuphula inhlanhla emfuleni ohambayo abaye bafuna ukuhlanganisa izidalwa oyihlukanise lento lokuthi uma uyenza lokhu kanje. Okay laba budokotela uma ngabe befuna ukukhuphula inhlanhla emfuleni siyobakhuphula khona le ngikhuluma ngayo ngithi iphatha ibhodlela imayonnaise. Yes ihlala eceleni komfula leyo. La suke sisibhekene nomfula ngqo ukuthi wena kufanele ungene emfuleni ngigeze ngikwenze lento engisuke ngikwenzela kona ukuphahla lokho baba udokotela usukuphahlela amathongo akho lawo wena ongawazi usufuna ukuthi uma usufika ekhaya usulele afike phezulu kwempilo yakho asho ukuthi mina ngithongela ubani bangidinga ukuthi nokuthi kubalula ke into osukuyidinga ngalosikhathi ukuthi okay njoba ithongo lithi lubani kulula ukuthi uma wenza into uthi wenzela ithongo noma uphahla wazi ukuthi uphahlela liphi ithongo. Uzobuza ukuthi umunye ngiyayizwa into esho phathi nginenkinga yesibongo
Omunye umakhosi ngayakena wathi angithola ingubo yomuntu omdala wasekhaya. Wena wenza kanjani? Umuntu ukuthi uyafuna ukumenzela but inkinga usekwayezwa lokho athola ingubo yomuntu omdala wasekhaya. Akuyichaze nawe ukuthi wenza kanjani? Ya baba udokotela Usho ukuthi ibalekile ingubo yomuntu omdala wasekhaya. ya ibalekile baba udokotela ingubo yomuntu omdala ekhaya ngoba kunabantu othola ukuthi athi umuntu mina ngwakamkhize kanti akayena kamkhize uma wakhe wafika nayikhulelwe kamkhize mhlambe owakangubani lo muntu lowo uyasidinga isibongo sakhe akasazi into zakhe zivalekile ayivuleki ngenxa nje yalo sibongo ngoba ubiza isibongo ngasona sakhe adinge ukuthi athole ingubo yena yakubo kama wakhe noma ikama wakhe kodwa yesibongo la lesi asaziyo yena so bese sisiyambhekela ke thina sesiyamenzela lento ukuze athole lesibongo ukuze into zakhe bese ziyakhanya 0699 44 366 078 o lengezansi yamakhosi ucela lenye yakho osabe imakhosi uzokuthothela abantu hayi angisabi lento ningabe senixabana seniza la ukuthi hayi baba dokotela ngicela sicacise le number abantu bami hayi baba udokotela lutho makhosi uthini usovala kubantu ngithi baba udokotela abalaleli bami amafutha ekhasini baba udokotela bangakhohlwa bangifonela msibifike lapha bangakhohlwa izincamo baba udokotela amafutha emali mabangahlupheki akhona ayasiza manje amafutha emali umuntu uzowaphatha ngala uthola into enganani baba udokotela into encane njengaka kanti ayi uthi into engakazi ukuvula itafula ngidayisi ngithi ngeline wayo ngeke uzuyithola baba udokotela into encane nje kangaka ibisihamba nento yokugezayo qala ugeze nje okay yes ukhipha imoya nje yonke into ebisothola ibhodlela lakhe makhosi asibonga kakhulu uthe ukuphi ngokuhlala ngemthwalo uma baba udokotela enyangweni istop ikampande stop ngam lapha ngalakala kunenkwari khona enkulu yes lapha two ogabazini ya iclub enkundla ogabazini yebo baba udokotela babesizwe ujabule mfana namhlanje ekhehlela ngokusiyabonga baba udokotela Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile wena usophila ngokugula imoto ziyagingqeka imizi iyasha impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala awusazi wenze njani lalela ubaba udokotela engakuvusela into yakho iphinde ivuke ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile akuvusele into yakho ubuyele esimeni obukade uyiso sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922 baba udokotela engakuvusela lento yakho ujikelele kwezokwelapha